Yabona nje bafowethu, mina ikhona into engangihlula engeke ngize ngikwazi ukuyenza nokuyibekezelela. Yabo le nto yena ukuthula amemba omkhonto wesizwe, hayi mina ngeke ngikwazi ukuyenza loo nto leyo mina. Lokuthula ngeke mina ngeke ngikwazi ukuyenza. Ungathi into ifa phambi kwakho uyibone lento le iyafa phambi kwakho mase wena uyathula, ngeke mina banza kwethu. Bafisa ngihlale ukukhuluma nje ukuthi kahle kahle ubuholi benu abenzi kahle, niyabuthemba bokuthi ubuholi benu benza kahle. Waphela kukhombisa khona ubuholi benu ukuthi hayi abunayo inhloso bokukhulisa umkhonto wesizwe. Selingaba no-Eshiya abawu-9, ubani lo uletha abantu? Mina ngiblame umncwangu la mina ngiblame lo wamletha mina. Ubani lo approve abantu? Ngoba usho lo approve abantu khona something ngaye off ngaye lo muntu loyo. Khona something ngaye. Bangakomncanga bangaphakathi. Nizawuthula futhi nani blame umncanga uhambile umncanga njalo. Anisuse ngani la isuka konke waletha obani? Ubani lo approve umncanga? Ngoba lento iyasho ukuthi umkhonto wesizwe baningi abantu abangaphakathi for ukudestroy umkhonto wesizwe. Kungabe ubuholi benu niyabuthemba yini kumkhonto wesizwe? Noma nizothula nifele ngaphakathi into yeni enhleka ngakife ibulala abantu ngamabomu nithule nina hayi mfuzo yami hayi noxolele ngenza ukuthi ningakho nje sithulele nje sithule ngoba nje siyabona ukuthi hayi lento esikuyo le hayi engathi impela hayi akekho futhi unamaqhinga ukuthi ayilungise lento lesikuyo akekho namaqhinga ayilungise. Kuningi kakhulu kunto emohlala phezulu lapha. Niyabathemba yini?